Sanibonani mphakathi wakithi, igama lami uSfiso Mthethwa, umengameli we-African Economic Freedom. Kule weekend u-IEC uzobe evulile umhla ka-18 and 19 November. Kuzobe kuvuliwe kuvulele ukuthi nizobhalisela ukuvota. Abantu abaqalayo ukuvota nabantu asabake bavota, kodwa kubalekile ukuthi uye uyozichecka ukuthi ngabe igama lakho lisekhona yini, uphinde futhi ulungise ne-address. So kubalekile-ke kuleli thuba esilivula u-IEC lokuqala ukuthi nihambe niyobhalisa, uyobhalisela ukuvota kule weekend. Siyabonga.